everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Kwamsiza ke uNaledi Aphiwe ukuthi akhethe uKhuzani as i-favorite maskandi artist yakhe ngoba nangoko ubuze uma uthi awazi ukuthi wayemkhetha kwenze njani nini kanjani. Na i-video hamba uyibuka and then uzokwazi ukuthi ngikhuluma ngani. Khona la kule channel uzoyithola. uNaledi Aphiwe ke uzoba umculi wokuqala ocula enye i-genre ozoperforma kuyigcwalisa Spring Picnic All White. Into leyo engakaze yenzeke phambilini kulomcimbi lo. Sisalindile namanje ke ingoma ke abayoyicompose uNaledi noKhuzani ngoba njengoba kade sengishilo ukuthi uNaledi bathi bembuza ukuthi ukhetha ukuthi afeatureishe noba between ubona bonke nje abaculi bamaskandi waqoka nje uKhuzani. So ke wavuma yena uKhuzani uthi ngelinye ilanga kuyokwenzeka lokho. So ke silindileke ukuthi nangelinye ilanga siyobona kwenzeka lokho. Ungakhohlwa ukuthi ucomment down below umbono wakho ngalolu daba ke lakhe uNaledi Aphiwe. Engabe ukulangazelela na ukubona uNaledi Aphiwe eqopha umlando kuyigcwalisa Spring Picnic All White? But sivala lapho ke i-video yanamhlanje sibeka ungqi. I really hope ukuthi enjoyile i-video. If we enjoyile ngiyacela ukuthi usmashe leyo like button, uphinde usmashe nalo subscribe button ukuze phela ungaphuthelwa ama-video afana nalawo. But mina ke anyways, I will see you in the next video. Bye.